Thank you, Jesus. In moment like this, I sing aloud the song. Oh, I sing aloud the song unto Jesus. I sing aloud the song. I sing aloud the song. I sing aloud the songs unto Him. That's an icon. Singing, I love you. I am singing, I love you. Oh, I am singing, I love you. Oh, Lord. We love you so much, Jesus. Sihleli phansi asemshayela uJesu bafuthi kakhulu. He is so wonderful. He is so wonderful. He is so wonderful. Somebody say amen. Ngaza zombili izandla bafowethu asimukele ithuba. Umoya engcwele okuyisithandwa somphefumulo wethu. Inkosi yenkazimulo. Our latter glory. Inkazimulo yethu yokugcina nithuleleni bafowethu. Sihloniphe his wonderful presence. We can even feel. Yeah. We can feel bathandekayo uthi amandla kamoya engcwele phakathi kwethu noNkulunkulu wethu nathi nje. This is not just an atmosphere, ordinary atmosphere engenziwa umuntu nendoda nomama othile. Yeah, there is signal yokuthi uNkulunkulu moya engcwele senawa mist. Anganoma ibandla likhona bafowethu. Siyamhlonipha sikuyisithandwa senhliziyo yethu. uNkulunkulu esenceke kuye. Nakubathemba sinalo ngoba umoya engcwele ukhona. How I wish ngathola ibandla nje. Kodwa nikhona nibathandeka. Nakubathemba likhona because of his presence. Sinesibindi esigcwele ukuthi siyakwishaya intambo. Kungenandaba uthi nesihlangane nayo izolo nesihlangana nayo namhlanje. Neplan yakusasa. Sethembile yona lo nto oqalile umsebenzi yakufeza. Sindiswe nasambe ngeyikhwepha ngamamasela na ukuhlakanipha okuningi. Samba ngokwencika kumoya engcwele. Nginalo ibandla bafethu. Yeah, sencike kumoya engcwele bafethu is our comforter, our helper, we advocate. The Bible says usiholela kulo lonke iqiniso. There's no chance ukuthi bathandakayo singaduka noma ingaphuma idukiso nezifundise idukisayo. But thina igarantiwe indaba yethu ukuthi sohamba eqinisweni aza icilongo lize likhale. Likhona ukuthi ibandla laseThekwini. Malibonge liphinde dunyise igama lenkosi. Amen. Bingelele kakhulu bathanda. Ngicela before that one, ngicela sishaye isandla kakhulu. If we can stand up because ngibona ukuthi kululu ukusukuma kithi sonke. Sishaye izandla phezulu kwamakhanda sishaye umoya engcwele bafowethu. Kakhulu. Yes. Thank you. Hallelujah. We may take our seat. Sibongelele kumama umpostoli Mbuyazi bathandeka wa mama. Siyambonga uNkulunkulu kakhulu bafowethu ngaye. And we praise God for her life. Uyisibusisa ukuthina sonke. And through her ministry and nalolu hlobo nje le grace inkosi emnikeze lona, we all siya survivor sonke. Nithuleleni bafowethu. The entire ayikho personal. Yeah, umama is not a servant of one person. If sinjalo siyilimitile grace inkosi emnikeze yona. He's not a servant of one person. It's not all about Mama Apostle Mbuyazi. Yeah, no, ngiyayibona nayo le ibalekile kodwa nayibaleka kakhulu is because of the anointing and the grace inkosi emnikeze yona.
inkosi ibihamba naye engakafiki empilweni. Akumina engimenze kwaba wahamba noNkulunkulu, akumina engimenze wagcotshwa inkosi. Inkosi imkhethile yamehlukanisa before the foundation of earth, and ehlonipha lokho kwehlukaniswa uNkulunkulu emehlukanisela yena. Asizokuthatha kama sisikufaka ikopini sicabanga ukuthi it's because of one person into eyenza ukuthi abe uyena. Uyena, even if I die she will continue abe ngogcotshiwe inkosi. Nikhona nibazalwane? So into yakhe ayincekile kubaba, imi ngoJesu nje amamukelile gcotshwa inkosi. Ngicela simshayele izandla bathandakazi. She's so wonderful. Amen. Mina nje ngiyibeneficiary bathandakazi yegrace inkosi ayibeke kuyena kanye nani sanibonani nonke. All the servants of God, molweni bafowethu siyanibingelela nonke. Thandaza inkosi kwelihle igama lenkosi yethu Jesu. Amen. Thank you so much. I do see beautiful and wonderful faces bathandekayo. Molweni nonke bathandekayo team yonke, siyabingelela umama nobaba intombi nensizwa abadala nabancane sanibonani. Isibingelelo lesihle sisafaka negama lika Jesu phakathi. Amen. Unembuzo eminingi. Sanibonani egameni kaJesu. Sanibonani ngegama lenkosi uJesu. Malibonge igama lenkosi. Siyabonga kakhulu bathandekayo. So yan straight ezweni lenkosi. Sifundeni last week ngathembisana ukuthi sengase ngangashumayeli ngale yanto bafethu. Le yanto angifuni imosha ama no time. Kodwa ngakhuluma ukuthi fanele sobuye sikuveze ukuthi uGoliath umthetho wakhe wona wayenayo enye omunye family yayikhona lapha. That's why uDavid wathatha amatshe awu5. Nikhona nonke? Nangikhola kodwa ngikade ngikhuluma la yanto. Yazi ngiyathuka namanje aningikholwa namanje. Amen. Asambeni lelazo ngenzela nje ukuphendula le yanto. Mase emva kalokho soyane ezweni lenkosi encwadini yokuqala esibili baseKorinte chapter number 3. Sifunda no verses number 17. Cha, again Goliath lo esobe selifunda lesambana lika Goliath nalo lona. Amen. Khona bathi nje cha mahana siyakuzwa upho Goliath. Okay, second book of Samuel chapter number 21. Malibonge liphinde dunyise igama lenkosi. Phela yo manje kufanele umushumayela manje ubuye uyilungisa indaba zakho. Young ministers esizoyiletha la eThekwini niyajabula? Niyajabula yini? Young ministers esizoyiletha la eThekwini niyajabulela qala. Inyama le yayinto bafethu bayifuna everywhere kodwa ke ngathi iThekwini izodla ukhasi lokho nikhona nibazalwane. Siba nama class lapha ayisuke kungakuningi kakhulu sesifunda. Sike sifundise ukuthi mawukwenzeka ume pulpit uquote scripture ngendlela engekho correct. Later on you discover ukuthi no leyazi lento oyiquoteile ayibanga yona lo ishilo. You have a right, a good leader, a good preacher. Umuntu ongasabi ukubuya ezokwenza ama corrections. No bazalwane, I'm sorry. Misquote lapha. In fact izwi lenkosi alisho kanje. I-correction yabantu abamatured. Uthi ubuye wenze correction akuyona. Abantu omunye uyasaba ukuthi abuyele kubantu azothi I know. Yazi yangigeja kancane le yayinto. I-correction yabantu asebekhulile. Umuntu uyazi umbona ngani usemdala. Umbona uma ekwazi ukusho i-statement sigejile, akwazi ukubuya futhi yena azosisho yena. Angazama ukuyiprotecta lento, azama ukuyivala. So uma uminister ukhuluma nabantu noma ubakhonza abantu wa misquote. I remember one day ngashumayela ngaquote scripture ngakhuluma ngoEliya kodwa kwaku Elisha loya. Engahamba mfethu lo ngithe Eliya kuphela. Nalabo abaphansi laba basangisiza. Uthi hayi Elisha. Cishe kufane kodwa amen bazami. Ngahamba phela ngabona ukuthi ngiyasithela la. Ngihamba ngisithela noEliya kanti kwaku Elisha. Ngadiscover late manje crowd ayisekho ngathi awukhona kulami ngizobaqoqela ubani manini ngane kamawu Elisha kahle. So those mistakes sometimes happens. Kwesikhathi enzeka ungekho aware. Kwesikhathi kwenzeka ngempela noma nawe wafunda washeshe wadlula wayitshela omunye. Kwesikhathi kuyenzeka uquote kanti uhamba neparty. That's why ube niyabuka live wa Thursday kade khuluma ngayo front line. Angithi benibonile? Yeah, bengikhuluma nabantu abahlala phambili. Some other people are so very much it's important. Omunye umuntu uyakhotha la ena emva kalokho uHana wayese kufika ingelosi kuyena amadoda awu3 athi kuHana ena athi Abraham uphi uHana umkakho. Sekufuna umuntu owise la ohlakaniphile ayenze correction with a soft statement otho uSarai.
Ngoba kwesikhathi usuke misquote ngempela kungekho into awazi. Into baningi nabo labantu baseBhayibhelini sikhuluma ngabo angithi bazalwane. Kwenze ucapha unomunye nezimo zabo icishe zitayifana. noSara akatholanga abantwana, noHana akabatholanga na manje ujahela into yokuthi abantwana. Ucapha uNosana ka. Wona ujahela umuntu owazala emdala. Then indaba yakhe ibingekho emagameni ibile into yokuzala umuntu emdala. So ama front line lokhuzana, that's why sometimes you need to kwi front line. Abanye abantu bayabuza, why do we bring ngaphambili abantu abasuke bene grace noma becotshiwe? One is one grace yabo ifanele beseduze kumuntu osuke ethatha ipodium. Ngoba uma usurround we grace you are 100, we are more than protected. Ngiyangizwa mina. Omunye kwesibili ke is to correct those minor error. Omunye umuntu ngempela usuke ngekho aware, then we quickly say Abraham. Once you say that, oh, so yes, thank you so much. Abraham, uma ungakwazi ukumukela lo corruption njalo leyo correction sorry. Ungakwazi ukumukela lo correction mawuse pulpit kwa wena umshumayeli, you still have a problem. Komunye umuntu uyakuletha correction who? Abraham. Oh yes, I'm sorry. Ngimisquotile. I said to David, it was Abraham. That is part of ukhuluma nikhona nibazalwane. Yeah, ayikho shame la sokuthiwa awulazi iBhayibheli awukahle wena sengishumayela ngaka nikhona nibazalwane. Ngoba nawe mase ngikuthathela nginto ozala kuzoqala inkinga entsha. Verses number 15. Usufika lezansi kanje. Funda ke ngane yami 15. Pastor Nwabisa, I greet you ndodakazi. God bless you. It's good to see you. Sheshithanda bazalwane bami nasijahile asikho kulento. Hawu yazi lesikhathi bengizoqala ngaso kushumayela lento. Funda kubani lo? 15. Funda yebo khona la. AmaFilisti abuye aphaka impi noIsrayeli. Kuyaliwa lapha. Yebo. uDavide wehla. Izinceku zakhe zinaye. Kuyoliwa namaFilisti la. David and his servants with him went down. Yes. Balwa namaFilisti. uDavide waphela amandla. Nikhona nonke. Ubani nje waphela amandla la? Davide. Khulumani ubani waphela amandla? Bengikhuluma ngalento yebait, ngiyakhumbula bengikhuluma ngalento ukuthi iconcern ka Samuel iconcern ka Elijah eyokuthi ngisele ngedwa. Kwakuyiconcern yelegacy. Ngoba uma usukhula uhlusho ukuthi ubani uyomnikeza imicrophone. Mawuse nikhona nibazalwane. So masibona igeneration yethi iphakama kunyuka ihope. Enye into ephampa kakhulu abantu asebebadala ku ministry ukubona abantu abavuka emva kwabo begcwala amandla. So that thing yenza ukuthi umuntu ukhonza kalula umuntu omdala uma ebona ukuthi khona abantu abezayo. Uma kuumuntu wangempela kamoya kodwa. Yabona lo grind abantu abavuka emva kwakhe hayi ngeke lo esinye isisebenze engasazi. Ovuka ujealous ocomputer nabantwana bakhe mabevuka. Hayi ngeke lo. So umsebenza ngelinye ilanga. Mina ngikhuluma ngomuntu ojabuliswa ukuthi ama genes akhe uyawabona ufuzo lwakhe uyalibona likamoya liphumela kubantwana bakhe and bephakama. So that was a great concern of this man Elijah. It was not a matter of lento ye loneliness lapha ngisele ngedwa ngoba waye lonely. Wayengakhali nge-support system lapha. Wayekhala ngokuthi what is going to happen next. Nobethi ngedwa nje abaprofeti baphelile manje. Ngakho uNkulunkulu emphendula ngento ethi ungakhathazeki. Ngizigcinele ama-prophet abawu 7,000 abangakhothamanga kuBhali. Wathi Elijah ayinjalo ke into izulu malibonga nikhona. Ngoba wayecetha umaqedwa ngaye shuthi isibani kwaIsrael siphelile. Kanti khona inkosi yayibafihlile. Bukani ke singeniswe yilokho ke last week. Awuniyakhohlwa kanti nini? Mina ngikhumbula into kade ngayikhumbula. Singeniswe yilokho ke ukuthi uDavid enkathi eqhubekela izimpi amandla ayingakhulu waya ngokuya ebalokhoza. First uDavid ku 1 Samuel 17 wabulala ikhanda kaGoliath was celebrated all over the world. But look at it, the same impi efanayo le yamaFilisti afanayo. But there is kune verse lapha izansi kune statement esisho lapha. David grew faint. Lithi waphela amandla. Qhubeka. uIshbenoni wabantwana bamaRefa osisindo somkhonto wakhe sasingamashekeli angama300 ethusi. Ebhince inkemba entsha. Wathi uyakumbulala uDavide. Lithi iBhayibheli ke leyano ke inzalo ka lo this guy. Inzalo kaGoliath la. Who was one of the sons of giant. He was one of the sons of giant. Yabo? Phuma endlini ya kaGoliath.
lithi the weight of whose bronze babevele leya nto yabo nje kwakusidalo sabo bana noGoliath naye wayiphethe umkhonto nesisindo esicishe siya lapha. The weight of whose bronze spear was 300 shekels, who was bearing a new sword. Lithi thought he could kill David. Because ungakhohlwa uDavid wayesephela amandla. Then the giant cabanga ukuthi izomquthuka. Come. Kepha uAbhishayi indodana kaSeruya wamsiza. Wamshaya umFilisti wambulala. Somebody say amen. Lithi iBhayibheli uAbhishayi the son of Zeruiah. Nikhona nibathandekayo. Ya umfowabo kabani? Umfowabo ngamusho last week. Yeah, uJowabi. Yes. Lithi came to his aid and struck the Philistine and killed him. This time umFilisti akabulwanga ubani? uDavid. Nikhona nibazalwane. Wabulawa bathandeka one of his soldiers. Kodwa nithuleleni. Can you imagine ukuthi ubi hero kwakuyiDavid kuphela ngalesi sikhathi sokuphela amandla what was going to happen? That's why it's so important bantwana benkosi ukuthi besigquma abanye abantu ngoba bayoba yi-aid kuthi kusasa. Namhlanje siphethe ikhanda likaGoliath. Nikhona nibazalwane bami. Kodwa ngeke uhlale uliphakamise njalo. Vusa nabanye ukuze mhla impi ihlehle iyomobilize ama-sons amalwe nezitha zami. Nikhona nibazalwane. Amanye ama-territories ayonqotshwa yimi. Amanye ngiyotraina abanye bayowanqoba phambi kwami. Enithule nonke la isontweni yazi. Oh, ngiyakubona njalo wehlomo kwakhe. Amen bathandekayo. Then the men ubani David ubani thini fundani ubani. Base befunga kuye abantu bakaDavide. Bathi, awusekuphuma impi nathi. Funa ucime isibani sakwa-Israel. Somebody say amen. All the soldiers namadoda empi ahlangana bamba meeting. But baba sibonele yampi egcinile. Kwakubanje meeting after impi la. Kwathiwa ile mpi egcinile baba isenze sathatha i-decision. Wathi thini? Wathiwa ngeke uphinde uphume nathi impi. Abashonke ngeke kuphinde kuliwe. Kwathiwa wena ngeke usaba khona empini. Shuthi impi ezovuka manje baba akuseyona yakho. Wena baba usulwela izimpi wasinqobela ezilandelayo ezethu. Basekolwa thina baba wena cela nje uhlale ekhaya. Bathi nje uzohlala usigadele ecampini. Ya vele kuyefana ngisho impi ngaphuma ngaphi ithi ecampini ifica wena. Bathi wena njengamadoda njengathi aba u10,000. Ayoyibona bafana labo. Basho ukuthi asisho ukuthi awusenawo amandla. Kodwa siwarisha ukuthi mangakwenzeka kufa wena shuthi isibani siyacisha. Ngoba more than being a commander manje wena uyindoda yesibani manje. Thina sekukhanya ngoba wena uphethe light. Kodwa ngithuleleni bazalwane bami. Ingakho bantwana bami ngizonishuma izintethe uNkulunkulu asisize. Lalela lethe ngikhuluma iphansi kwalento engikhuluma ngayo ye spiritual liberty. Uthi sifuna ifreedom yakomoya manje. Siyaphuma kwi-cage. Mina into engizoyishumayela ngizokhipha amabhubesi. Ngiwakhipha kwi-cage. Maye ebhubesini elivalelwe isikhathi eside ngelanga lokuphuma kwalo. Kabadala. Satan has been long isikhathi eside ibandla elivalele ekopini nithuleleni kodwa ngishumayela. Kube isikhathi eside uSathane ecathi ibandla kuphelile ngalo. Nithuleleni. Kodwa it's high time. I can feel it within my bones. But it's revival time. It's cut to stop. And no one would stop it. Then the men of the Lalanja long relevant in partner to amen. Then the men of David, the Bible swore to him, saying, you shall go out no more with us to the battle. Lest you quench the lamp of Israel. Abantu abafani bantwana bami khona abantu abaphethe isibani. Khona abantu okukhanya ngoba baphethe light. Makwafa bona kuyacisha. Ngisho bengayanga empini as long as isibani sisakhanya nje. uEli bafowethu wayingasayi empini, wayingasayi indawo lithi iBhayibheli wayihlala egada umphongolo. Lithi nesibani sikaNkulunkulu sasingakacimi. Noma engasaboni kwase kuyindoda yesibani. Khona abanye abangasaphumi impi kodwa fanele sibahloniphe mhla sababukela phansi kuyocisha nesuwenzayo. uJoshua wathatha over abantwana bami waphuma waya kwi-battlefield. Ubaba lo uthi uMoses wanyukela phansi noHuri
no-Aaron. Lithi iBhayibheli bamphakamisa inibona izandla. Into wayenza nje waphakamisa induku. Laba bamseka ngapha bamphakamisa izandla. Lithi iBhayibheli uJoshua ngapha wayihlaba abantu ngomkhonto. Kanti i-connection kodwa nithuleleni bathandeka. I-signal ime entabeni le ndoda iphakamisa izandla. Kodwa ngisemthandazweni namhlanje nithuleleni bafowethu. Le ndoda iphakamisa izandla. Lithi iBhayibheli mayikhathala izandla zakhe izimpi zayibuya ziyoshaya u-Israyeli. Kodwa mayiphakama bathola amandla. Inkosi mayisilekelela. So that was that. Yabona njalo iBhayibheli lengishe. Funda qoqo funda lamanzi angwabeka. Funda. Kwathi emva kwalokho Now it happened afterward, yes? kwabuye kwavuka impi namaFilisti eGobi. Yes. Ningakhohlwa njalo u1 usubulewe uAbishai. Yes, come. Khona uSibekayi umHushathi wabulala uSafi owayengowamadodana amaRefa. Suit number 2, one of the sons of giant foot. Boom. Yena ke ubulawa uSibekayi noma ke lithi Sibekashayi lelizwe. Yes, qhubeka. Kwabuye kwaba khona impi namaFilisti eGobi. uHelihanani indodana kaJahari oRegimi waseBethlehema wabulala uGoliathi umGithi oluthi ngomkhonto wakhe lwalunjengogongolo lomaluki. This is not David. Macawona uGoliath wayedwa. Akusiyo uDavid lokho ngaye la wabulala uGoliath. Buka kahle. Again there was war at Gob with the Philistines where Elhanan, the son of Jair, Oregim, the Bethlehemite, killed the brother of Goliath, the Gittite. Lo shukwa kwisekhaya kubo kaGoliath bonke. Buka ke nomkhonto. The shaft of whose spear was like a waver's beam. Nikhona nibathandeka. Qhubeka wena. Kwabuye kwaba khona impi Bekuliwa njalo la. Yebo. eGathi. Yes. Lapho kwakukhona umuntu omude owayeneminwe eyisithupha esandleni nasezinzwaneni. uGoliath wayena 6 fingers. NjengoGoliath nje naye futhi enenyawo ezo6. Shaya ngo66. Yes, come. Nezinzwane eziyisithupha onyaweni. Yes. Kwakungamashumi kukonke. Yes. Naye wazalwa yiRefa. Nikhona bathandekayo. Leli gama lamaRefa lila likhulumi ke egiant. Angayi giant esingaka la benibala kodwa. Ekabale manje. Akabali. Yebo dlula ke kulungile indaba yenu manibale wrong. Awuqhubeka. Wameyisa uIsrayeli. Ngalokho uJonathan indodana kaShimeyi umfowabo kaDavide wambulala. Leo wabula umfowabo kaDavid inthuleleni bathandekayo. Waphuma naye kwakuyingqondo yabo nje waphuma wayeyisa inhlangano kaIsrael. uDavid akangenanga ke la. Wabulawa umfowabo kaDavid. Somebody say amen. Qhubeka wena mntwana Jesu. Labo bobane bazalwa ngamaRefa eGathi. Yes. Bawa ngesandla sikaDavide. Bawa ngesandla sikaDavide. Nangesandla sezinceku zakhe. Somebody say amen. There were 4 excluding lo yaGoliath oqala wabula uDavid. Shuthi number yonke babe bangaki. Iyo ke lento yenza uDavid mayifika emfuleni waxosha amatshe amangaki. Wayenza ethi makuvuka igeneration enye likhona itshele generation qum. Makuvuka igeneration itshela khona kukhona qum. Sithulalani. Noma leli itshele lingasaphethwe isandla sika David, kodwa mangilidlulisile itshele laphathwa isane yami. Same stone. Second book of Corinthians chapter number. Njalo ningene nje ngioffer impilo nje ngizoyikhokhela lelo kodwa manje. Fundani 3 lokho zasithandazeni manje. Nizwile? Amen not awufani nokuzwa yazi. Ngizwa nithi verse number 17, yes. 3:17, let's go. Inkosi inguye umoya. Inkosi umoya umthetho wakhona. Yes, come.
Kepha lapho umoya wenkosi ekhona. lapha umoya wenkosi soneni I u. So be very careful. I ukhona. Ngoba umoya wona into ekhona. Umuntu esikhuluma ngaye la. Nithule nonke la enkozweni yazi. La umoya wenkosi yeah. La uNozipho ekhona. La uPhilani ekhona. La uMbuyazi ekhona. La uZwane ekhona. Angithi? Ngeke ukuthi la uZwane ukhona. No. La uZwane ekhona. We should this a human being. Where the Spirit of the Lord is, there's what? Kuluman man number 4. There's what? Somebody say amen. Tonight I want us to continue with this subject of ekhuluma nge-spiritual liberty. Once bathandekayo we understand bazalwane ukuthi isikhathi lesomoya ingcwele la iqhumisa khona imthombo ibandla ngikusengishilo ibandla liyaphuma kwi-cell noma kwi-cage. It's been a long time abantu becabanga ukuthi le institution ekuthiwa ibandla into ejwayelekile nje. It's one of those things. Abanye babetshela ukuthi we are natural. Simvelo nje. Abanye bayithethe is ordinary. Singamanye izinto nje common. Akakaze kuzobe njalo kwi-history. Ngeke futhi namanje kube njalo. Masikhuluma ngebandla likaNkulunkulu sikhuluma ngengxenye yomphakathi esupernatural. Baka bathi bengena kwenye city kwakhala umuzi wonke kwathiwa naba laba abanyakazisa umuzi. Kodwa ngithula nembathana. Yeah. Because once bathandekayo ibandla li-filled by the Holy Spirit. Alikho ibandla eligcwaliswa ngamandla kaMoya Engcwele el-ordinary. Nithule nonke yazi la inkozweni. But istrategy sesitha esokuthi ibandla livalelwe kwi-cage. Utholthi sinamali into ethiwa singayibizwa ama-spiritual limitations. Yabo, thothi siphila sirounda nje. Masifika la shayisa ucungweni. Kodwa yazi ngizoshumayela ngithandaza namhlanje. Yini ngathi iningi into okuthandaza kakhulu nokushumayela bona. Athi shayisa ucingweni. Sike saphila lonto for a long period of time, including yourself. If you read the scripture ngebandla, uthi ufunda iscripture, ubuka i-lifestyle yebandla, into eshiwo yizwe enebo nakuthina iyas-discourage. Yeah, ngoba sike siphile kwi-cell. Sisaziwe ngokuphatha iBhayibheli siye esontweni nokuswenka sibuyele sihambe siye emakhaya. Sangaziwa ngamandla nithuleleni bazalwane. Abanye bazabaphela amandla bayitshethi lento yebandla umthetho wayo nje. One political guy yakhuluma ngesikhathi salento yilento eyayiphumule kugulisa abantu. I-corona yes. Yakhuluma istatement esithi where is the church? Why said uma ibandla lingelona usizo sasikade silidinga nivele kwaseqaleni. Sangisho ukuthi ikahle kahle lento yebandla i-waste. Because kodwa ngithole yazi la inkonzo ucabanga basehla salingana nabo kwasasa nathi sabatshazwa njengathi nathi sababaza kanye nabanye sakhala nabanye bayitshethe indaba yebandla iphelela lapho. Kanti akazi ukuthi uNkulunkulu wamacebo sibhizi sinjengekhathi sika Gideon inkhona nibazalwane. Kanti sasidlula kwi-Gideon period, kwi-Gideon season. La khona ngathi semgedeni ngathi siqashile khona. Kodwa ngizwa izulu livulekile. Ngoba lithi iBhayibheli wanqaba uNkulunkulu uthi ibandla iphelele kulesa simo. Nikothi ngithuleleni bathandekayo. Weswakala isibingelelo sodwa nje sizothi qhawe linamandla. uJehova nawe. Mina ngizonitshemela into engayaziyo bazalwane
ukuthi iqiniso ngebandla, ibandla i-institution extraordinary. Ya uhlobo nje lwabantu lolu olungajwayelekile futhi akukho la ngalithola khona ngoba nosazi kahle uthe ekhuluma ngathi wathi nina liluhlanga olukhethiweyo. Bathandeka wathi liluhlanga olukhethiwe, abantu abazuziwe. Lithi khona nibathandeka, lithi sizwe esingcwele, lithulalani. Now koma hazila umsebenzi ke khesili hazila, umsebenzi kaMoya Ingcwele ke nanku ukuba azoqhumisa lenkululeko yebandla. Yini nithuleleni kodwa ngishomela kangaka? Lalela, uyabona yonke lemgoqo ekade ivale ibandla, ama boundaries ekade evale ibandla, the power of the Holy Spirit umsebenzi wakhe ukuba akhahlele imgoqo. Nithuleleni bathandekayo. Ngicela ufake ibuko uyicikike ngoba not late you shall see the great move of God through the church. Ngoba uMoya Ingcwele akazolenza nje ibandla ukuthi liye esontweni libuyele emuva, kodwa uzoqhumisa imithombo yenkululeko yebandla. Somebody say spiritual liberty. We need to understand bathandekayo ukuthi siphila isikhathi. Mhlawumbe akunwenzele example, I used to njalo uMoya Ingcwele mengifakile khona angikhohlwa ukuyenza. Ngikhule emakhaya, thina bekunomfula ngakithi lapha ngezansi. Ubona nje mufike ekhaya kithi lapha enkanini ngokusemfuleni la eduze kwakhona. So kunomfula. Besithi ke masifuna indawo yokubhukuda. Sithi thothi indawo ayikho ngoba amanzi awalapha ayaflowa. Into ebeseyenza ke, don't do it. Don't try this at home. Into ebeseyenza ke thina bevele sithola izinto la sikhande lekhozana, sikhande kuthiwa amasoyi. Sikha amasoyi siwabamba amanzi, siwavimbe, sizakhela iphula. Anti so ama swimming pool asemadolobheni asinawo. Then ke we push it la ngedlala abantu basemadolobheni siyayifaka amaphula. Sikhandele ethi iphula siwavala amanzi. Lalela siwavale ngalendlela yokuthi sinyuse lento izikhulu ibe ngaka. Sasinesikhathi sonke. Amanzi ayaqhubeka ayangena kodwa sivala indlela yokudlula kwawo. Lalela ke angena amanzi, angena. Azothi mayise kangaka sivele kukhandeke lephula. Then we all go there. Sesiyabhukuda. Enkathi seyibhizi sibhukuda, inkinga esiyenzile asiwavalanga angenayo. Sivale lawa aphumayo kuphela. Kanti ikhathi eqhubeka engena, yazi ngangcono khona la ngisonta khona. Ngalesikhathi eqhubeka engena egcwala ivolume nepressure. Ivolume yamanzi mayikhuphuka, ipressure iyaqhubeka. Lalela ke ipressure ayinandaba nababhukudayo, inendaba namasoya avalile. Nithulelene esontweni. Enkathi eqhubeka amanzi engena aya ngobuya eyidudulele thina sinakanga sonke singabona. Iweight yokuphuma kwamanzi kade evalelwe awalingani namanzi akade vele eqhubeke hamba. Yeah, I can see the spirit ukuthi ibandla kade livalelwe. Ngibona isinto, thank you boy. Ngibona isinto sokuphuma kwebandla kuthi ngimemezela ukuthi there's no devil in hell onamandla okuvimba the last move. Kade sivalelwe kodwa uMoya Ingcwele uyangitshela isikhathi sokukhululwa kwebandla. Somebody say spiritual freedom. No more. Hlani phansi ngiqede. Now bayazi abanye, now uyazi. Into esiyenze kahle ukungayeki ungena.
Noma sibonde ke yalento esiyingenela ngathi ayikho manje. Yeah, there's no move. Namaxoxo anithuleleni kodwa. Mhla sivalile ngalobo busuku ngisho amaxoxo adlalela phakathi kanti awazi. Niyawazi kodwa amaxoxo nini? Ya adlalela phakathi kanti ngenqelanga lokuvala kwethu. Ayitshela sekwakubo la nithuleleni bazalwane. Ayitshela kukubo la kanti ipressure ayaqhubeka amanzi engena kodwa nithuleleni bathandekayo kanti amanzi ayaqhubeka engena enkathi engena ipressure iya ngokuya sothi siyobhukuda ekseni sifica yonke kungafikanga ndoda kungafikanga umuntu wasusa lento kodwa ipressure iya ngokuya amanzi engena amanzi alokho ebhiza ifusha lento sothi siyafika ekseni hayibo yonke lento besiyibekile ihambe namanzi enkathi amanzi ahamba ngisho namaxoxo kuthi angimemeze bafowethu ukuthi izinto ebeyingene ebandleni sisifica ngalesikhathi sisavalelekile sizoyiphumela kule move izinto ebeyingene isinyelela ebandleni kaNkulunkulu ngeke ikwazi ukucontain the move of God. Somebody say the move of God. Khuluma nami thanda spiritual liberty. Emsebenzi oqala kaMoya Engcwele ukhipha ibandla kwi-cage. Abanye abayazi bekuyi-struggle ngisho ukuthandaza nithuleleni. Nithuleleni bona. Thandaza kube sengathi ushaya la kusileni. Usaqhula la kusileni. Kunemkhuluko yakho kade uyimasterisha uyazi. Uthi uyakuzila ukudla leyo yamkhuluko yakho uyayikhumbula. Uthi awunawo umhlolo wamadoda. Sengihlwe nayi le mthandazo wamadoda mina lo. Kanti bekuyisizi. Nithule nonke la inkonzo yazi. Khona izinto ubuyimasterisha. Khona izinto obekuyi yabona? Yabona khona izinto omeje ngazo. Wonke umuntu unento ameje ngayo la in the spirit. Ayazi ukuthi amphume ngigijima mina abekho abazalwane basekhona lapha. Wonke umuntu khona ameje ngayo in the spirit. Fanele ube careful. Wonke umuntu khona ameje ngayo in the spirit. Yeah, sonke asikho kwi department efanayo. Khonto specialist kuyo. Noma usakhula kuyona noma usekuyi training kulokho session yakhona kodwa iqiniso kukhona into okhishelwa yona in the spirit. Uthi uyayihlanganisa into uyibona ngathi ayihlangana uthi uyathandaza ubona ngathi akwenza ubeka izandla ogulayo aqhubeka gule uthandazelo njalo njalo iqhubeka into ebenjalo ukhulekela into owawazi kahle mangisho kanje ngadeclare ngakholwa kanje izinto ziyanyakaza zinganyakazi. Uthi uthandazela umzala wakho ohlala naye ekhaya asindiswa vela abe worse. Kube khonto ebuza kuwena ungazuphi uNkulunkulu. Nithuleleni kodwa. Ifreedom yokuqala uMoya Engcwele azoyenza number 1 uzo restore lento kuthiwa qala. Uzo restore lento kuthiwa boldness. A remove fear. Ukube bengizovula indlebe kahle bengizonitshela ukuthi iyini fear. No, I'm not talking about this common lonto oba common ku natural ukuthi kube khona umuntu into ayisabayo ku natural. Take for instance, i-female wethu usuka la uzohamba kusebusuku uya kwesinye istradi. I'm not talking about that act. Ngikhuluma ngento common natural fear. I don't talk about that thing. Into yaba first year. Umuntu omdala nje mhlawumbe onga encourage. Qala sathi masiphuma thi hamba ngimeminyango yakubona wena. Usuke edila nefear yami nje le natural. Result yokuthi age, age, my result ye gender. Kungayi result yokuthi awukho fit ukumelana nezinto mayiqhamuka against you. Ngisho natural. I'm not talking about natural fear. That one is natural. Futhi is good for you. Akunankinga ifuza ukuthi it's not safe for you cross wedwa la. Yeah, ungacela abanye bakusilekelele bakuphekezele. Ngeke ungangene ezulwini because of that. In fact, it's one of the self defense. Enye indlela yokuyiprotecta enye indlela phela self defense akusona ibhamu kuphela ukuthi nawe ungayi expose la ungaba
expose engozini. I'm not talking about that, but I'm talking about fear as the spirit. If fear you'll be shocked. Mangakutshela ukuthi number 1 kufanele uyiqale uyazi. Ukwesaba kuumoya. And bazalwane angizozama nje ngamandla inkosi engipha wona kulesikhathi sincane sengisele naso ukuthi ngikwenza uvuleka amehlo. Ukwesaba kuumoya and one of the dangerous spirit. Mongahamba uye emathuneni akwafiye uyofica inqwaba yamathuna ama giants agwinya umoya. Ukwesaba kube isitha semove. Ukwesaba kube isitha sokuphakama kwabantu abapowerful. Ukwesaba kube isitha sokuflowa kamoya engcwele. Ukwesaba kube isitha sokuwina kokukhula kwebandla. Ukwesaba kube isitha sokwanda komsebenzi kaNkulunkulu. Ukwesaba yonke into oyibona ingenzeki ngokwazi ukuthi fear nayo icontribute futhi ikwi forefront. Funda ke. Sesiqala ukufunda iBhayibheli. Niyathanda ukufunda iBhayibheli khona? Oh, manje phela ngaze nginxaye ngento engayifuna la ihambe khona. 2 Timothy 1:7. Saka sa display leli verse lapho noma umoya engcwele wathi kuphi khona. Mina ke ngiyaphikelela. Fundani phela senithuleleni manje. Okay. Verse 7. Ngokuba uNkulunkulu akasiphanga umoya wobugwala. Whoa. For God has not given us a spirit. Somebody say spirit. Yazi ngithulela isontweni yazi nikhona. Somebody say spirit. Spirit of what? What kodwa? We should fear is a into oqala ofanele uyibone ngifuna ubone ukuthi ngikhuluma ngefear kuyiphi dimension. Ngenze singabi semhlabeni ohlukene. Ngoba moko waba komunye umhlaba ngikomunye ngeke ungizwe enhlobo. Or else you interpret into yomunye umhlaba uyi-interpretele komunye. Ngishilo ngathi angikhulumi nge-natural fear leyo noma ukuba afraid or whatsoever ngathi ubizwa ngani. Bahlala phela ngesingisi bayazi bona ukuhlukana kanjalo ukusaba kodwa ekugcineni kosuku angikhulumi ngalokho. Nangu umuntu engikhuluma ngaye mina ngikhuluma nge-fear as a spirit. For God, akazita adala, has not given us. Provision. This is not your portion. Amen. Fear is not your portion. By the way, spirit of fear is not your portion. Lithu uNkulunkulu wethu akasinikanga. Kusho ukuthi mawutholakala nokwesaba kuyamanga ukuthi uyithatha plento. For sure. Anything ekuwe ongayinikwa ngoNkulunkulu should we nika Satan obvious. For sure. uNkulunkulu uyakuphika ukwesaba ukuthi ukwesaba akuqhamukanga nami nithuleleni bathandakayo uyakuphika ukwesaba nakho ukwesaba ukuthi hayi mina ngaze nginika kodwa ngiwarisha ukuthi nginibona seninento enganinikanga yona yilithili mazatha halala nikhona bathandakayo kodwa umsebenzi omkhulu kaMoya Ingcwele uzazoletha inkululeko ebandleni ukuzosiphula nokuzophuca ibandla into abangalinikanga uNkulunkulu asiloni ibandla lesabayo iyaphinda asiloni ibandla lesabayo Jonathan fear is not my portion. Dr. If really siqinisile ukuthi this is the season of revival, we need to deal with this giant and decisively. Sirobele giant, I'm telling you. Siyomemezela into eyophinda futhi back to square one. I-cage enye ibandla lalivalwe khona livalelwe kule giant. God has not given us a spirit of fear. Lesa statement yasithini sithi fear is not your portion. Number 1, fear does not come from God. Number 2, nithuleleni bathandekayo. 3, fear is a spirit. Ithi lento ukwesaba akuveli uNkulunkulu, ukwesaba awukunikwa ngoNkulunkulu, akusiyingcenye yempilo yakho, futhi ukwesaba kumoya. Mina ngihlanganile nabantu belwa nomoya.
But you spirit of what you call, I command you, get out of my life. You spirit of 112, I command you, get out of my life. Kwase kuyasakwa yekwa ukudila nomoya wesaba. Sangathi ngathi ibandla namhlanje lizofela lihlome lihlangane ndawonye. Lithi you spirit of fear, you are coming out of my life. Jonathan, fear is not my portion. If sizophinda in the very same generation ethenjwe for the last move, singezukulunquma ikhanda legiant, ngoba enye into esiyifunayo bazalwane ukubuya nekhanda lokwesaba simphethe ngesandla. Akakaze kube ne-liberation. Sengiyi-political ngikhona. Akaze kube khona i-liberation kukhona ukwesaba. Wabezwa abantu bekhuluma nge-liberation, abanye bebeqonda amabhunu ephethe ibhamu, bame phambi kwabo bashaya itoyitoyi bathi phansi nge-Afrika ngithuleleni. Babulawa abanye ngo-1976, kodwa umzabalazo wangaphela. Ngoba njalo uma kuzoba nenkululeko kufanele kwenqotshwe ukwesaba. Nebandla ngokunjalo ukuze kube nenkululeko kamoya kufanele kunqotshwe ukwesaba. Jonathan, fear is not my portion. One of the most dangerous weapons of the devil. Actually, it's not even a weapon. Fear is a stronghold. Oh, I wish I'm preaching somewhere. If fear is principality, if fear is kingdom, well trusted. Ukwesaba umbuso, ukwesaba inqaba. Nithuleleni bazalwane. Ukwesaba kune throne, kunesihlalo. So thana uma efuna ukukonsult noma usathana uma approacha isihlalo sokwesaba usuke ekhiphe ezinye zezithenjwa zakhe. Uthi lalela ke ibandla ngathi liyanyakaza eThekwini. Manje ithini into lalela fear, get ready. Kunobani ongathi ufuna ukuvusa uNkulunkulu la ngiyambona. Athi fear, come on, get ready. Kunomunye ngimbona athi uphondo lwamafutha litheliwe ekhanda lakhe. Lalela ke fear, get ready. Kune generation engathi iyavuka manje. Wasethi fear, get ready. Ifear ithunywa uma kukhona into eyiphakamayo. Ngoba ifear ayimanifest uma kungekho into eqhamukile. Fear i-opposite yezinto ezintroduce uNkulunkulu. uNkulunkulu angathi kuwe phakama manje ebhasini uthi uJesu inkosi. Ukufika kwesaba ke kuqhamuka ngaloso sikhathi. Ifear iqhamuka after the word. Into enginyanya ngokwesaba akuveli uma kungekho izwi elivela ezulwini. Kodwa soba and fear is not my portion. I will command to Sabbath and fear, get out of my life in Jesus' name. Every time when you see fear, uzwa ifear ivuka, okwazi ukuthi they say kune special assignment esisuke ezulwini. Ayinyakazi leya. Yabona these are inland. I'm a standbys. I'm a standby spirits. Alinde uNkulunkulu asho. Mekuwanyakaza uNkulunkulu then. Ato Satan, are you still waiting? Go for him. Yabona bazalwane ngake ngashumayela. Yabona ngisempini. Ngicabanga ukuthi maku10 ku15 ku100 ku9. Uma kwaku9 okuka10 namhlanje. Uma ku4 okuka5. Ngisho ukuthi maku100 shooting ngenza 101 today. Because more than being a preacher tonight, I'm a soldier. Lelela, ukuthi you don't see me in the spirit. I cannot just attack ama strongholds ka Satan with a smiling face. If you can just see me uNkulunkulu akwembuleni in the spirit, I'm rolling like a lion. Because lalela angizoshumayelela into eyiningi la. Sizoshumayela inkululeko yethu.
Ngithi devil, yabona, I used to tell devil, if you can kill me, try now. If you can do something, do it now. Angizukwesaba. Lalela bathandeka ngoba into yokuqala uNkulunkulu ofana sinike yona. Umoya ingcwele uzosinikeza ifreedom. Nithuleleni bathandeka. Inkululeko kwesabeni. Shono thanda inkululeko. Ekwesabeni. Fear is one of the dangerous systems of the kingdom. And you will be shocked if I can tell you, would fear if we top 5 or top 6 or top 3? Kuma spirits out enjoys it. For sure, biblically speaking, death is number 1. Death is number 1. But ngiyazi abantu abaningi bacabanga into eyiningi ngakalokho ukuthi iziphi izinto ezidangerous ezikhona nje zasembusweni ongcolile. Nobala yonke le nto niye kufiye kanti ufiwe ingozi. Ifiye ngakutshela mina ikwi top 3. Fear is the mother of everything that you see. What do you say? Do you know why inamba eningi abantu bengasindiseki? Abangasindiswanga abanye obengamthanda uJesu. The fear of the unknown. Abanye basaba into abangayazi. What if? That what if comes from the spirit of fear. That's why ulayindlini umthanda kabi uJesu. Awumamukelele ngani? What if? If fear in ama results fear in a qhamo neyithele iningabi in the spirit. Amathuna amaningi ehlangene nawo namhlanje adala okwesaba. Once wachase uSathane wachase amanye ama spirit wayeka ifear, awukayeka umama yonke into obhekene nayo. We'll go as far as nibona fear as an opposite of uphumelele. Ama success impumelelo eningi yabazalwane ibanjwe okwesaba. Abanye basaba ngisho khona uphumelela lokho. Bathe uNkulunkulu wami uyacabanga sengihamba ngemoto enkulu sengivele ngiwa. Usaba ngisho ukuphumelela. Abanye basaba ngisho kodwa nithuleleni bathandakayo. Usaba ngisho kuba nemali. Ithi fear yiba ihlupheka uzufe. Mhla uba nemali wena uyomiyeka uJesu. Usaba ngisho uqala ibhizinisi usaba sokuthi mangaliqala mhlaba ngeke kuthenge umuntu. Uhluleke ngakaqali. Ngisho inkosi inikeza a business idea ithi mana lapha uthola indawo lapho udayise uthi we sebengihleka we sangasathenga umuntu umoya wesa Tanshono tan fear it's not my portion. Ngizozama yabona bafowethu manga kwabesho ukuthi ngihlulekile mhlamvu kuleli lama series engizowenza ifear yabona manga kwenzanga wayinyanya ifear kwabesho ukuthi ngihlulekile uThumani. Because the right. One of the strongholds is fear. I know death, fear. We show many top spirits. Death, fear, idolatry, worship of idols. Conceit, adultery. Nothing. Nipay one. Anihlangananga nesandla senkosi ipheka mbuyazi. Mina ngenza ihloko enzima kabi. Ngoku ngikhuluma ngomoya weadultery nje ngushaye uzunyanya. Ningaphinde futhi nihlangane nawo. Ungaphindi uentertain. Yeah. Ngilwa nje nelast. Ngitshela yona ukukhomsa yona ngama scriptures iphuma up lento uentertainer. Uyomangala uma ungabona lo moya uentertainer uthi kanti yo ngizindli ya vibrator. One of the top these dangerous spirits bazalwane are designed to attack the church. If devil want to paralyze the anointed ones, he will send these 5 top demons.
spirit of fear, spirit of death, spirit of fear, spirit of idolatry, spirit of adultery. Then mammon. Yamazi mammon. Thixo semali. Not imali. Thixo sakhe. Where you worship money. How do you see a person is worship money? Uyakwazi ukureplace into ekaNkulunkulu at the expense of money. Yonke into ongasacrifice ngayo into kaNkulunkulu uthatha imali. Futhi imali uThixo kunoNkulunkulu. So asimiyekeni ke bonke labantu bangene nje ngephutha ufiye mina ngizokhuluma ngayo. Ngizona amen manje sofuna ukwehla ngiyabona number 3 ngiyamazi yahluphe esontweni ngiyamazi yahluphe esontweni ukhonza naye isikhathi eside number 3 ungadilile naye hey uhlukumeza impela nje ubona ukuthi hayi nakho ngikhonza kodwa manje inhliziyo yami ngathi iphandle ngithulele mina. Number 1 bathandekayo enye into engifuna siyibambeni bantwana benkosi. Ifear itenza izondeke kangaka ezulwini. I-opposite yefaith. Amen wakulendlu bafowethu. Ngina i-orders kwenza i-open A phela luphi kwenza. Open A phela bengenza ukuphuya ngibuyele ngoqhubeka lapha na vele ngithi subject yami manje yekani yonke lento. Fear i-opposite yefaith hlabazoza bani khona nibathandekayo. Ifear ini bathandekayo. Wonke umuntu osabayo usuke ebhala incwadi ethi shutha ngikholwanga kulo area. Once you don't have faith for sure. I-reason ungakholwa accounting akuzenzakalali. No, i-reason yongabi na faith ingenxa ukuthi uyasaba. uJesu uhamba phezulu kolwandle kodwa yazi ngangcono ngisesontweni bafethu. uJesu uhamba phezulu kolwandle isikhathi sakhwadi usuku midnight. Bafethu ngathi mina akungena emkhunjini walaba abantu ube yiphathi yale yakho. Akwesiyeke nje ukukhuluma ngabo ubhilita ngisho ukuthi hamba uye emkhunjini lapha yana. Ubuka isikhathi. uJesu disappear ishebela. Lithi iBhayibheli wahamba isinyelela. Wathi uJesu asuwele siye ngaphesheya uthenga kanjwe wahamba isinyelela wawuhlala entabeni wathandaza engabatshelanga. Engqondweni yaba ayikho into ethi nje vele uJesu. Lithi iBhayibheli uJeni yaqhubeka yahamba uJesu engekho wathi hambani. Uthebe hamba volwa nyamala uJesu wahamba ohlala noNkulunkulu wathandaza. Likusakhanya bahamba up until very late kwaze kwahlwa. Midnight uJesu wa decide ukuthi ngibalandele. Maye check abane sure ukuthi yonke imkhumbi yayikade ikhona ihambile. Bakumkhumbi ogcina babehamba ngayo. Futhi for sure akakwenzeki ukuthi ngathiwa kungakhona umuntu owehlisa umkhumbi nawo futhi ngeke umehlise emanzini. Lithi iBhayibheli uJesu wayesethi lungile kuyaqhubeka ngoba sometimes uma esefuna ukuzoku-attenda la ukhona akadingi transport. Ngizokushumayeza kahle angizwani. Engenza noma yini ukuba afike la ukhona. Usuphathi nolwandle kahle ebusuku. Engenza noma yini ukuthi afike kuwena. Lithi iBhayibheli Jesus decided ukuthi angafuni transport around. Jesus was able ukuthi akhulume nomkhumbi uqhamuka kodwa wathi angifune emkhumbi. Lalelani ke iweight yokuba natural kaJesu yaqedwa emthandazweni. Ukube bengizokutshela ukuthi lento yakho yongathandazi izokwenza usinde uminze ngisho emanzini. Umuntu obuya emthandazweni ulula ngisho amanzi awakwazi ukumzikisa. Hey! Ulula umuntu emthandazweni ubeka ngisho unyawo phezu kwamanzi unjengephepha. Yazini usinde kangaka uzika kuyo yonke indawo nje ngoba ubuya uhlala emthandazweni. Uminza ngisho nala ngabe uyantanda khona. Ngithayimile sothandazana manje nje. Ngisebenza ngesikhathi la ethi. Jesu wahamba phezulu kwamanzi qam. Asambeni siye kulabo abazalwane bafethu asibe neqiniso. Qam. Uma bebuka behlele emkhonjeni Jesus Christ. Kunomuntu ohamba phezulu kwamanzi. Bukani ixesha. Akhanjwe emini phezulu kwamanzi musali bafethu ingazenze juice. Lalela akukhona emini la. Kusebusuku la. Babona umuntu uzapheka kwamanzi bathi nangelilodwa ilanga. Number 1 uJesu akasho ukuthi ngizolilandela ngihamba pheka kwamanzi lutho. Futhi akasho ukuthi ngizoza lutho uyithulelile nje wanyamala baqhubeka bahamba. Lithi iBhayibheli wa decide ukuhamba pheka kwamanzi.
Mabembone sondela kwaqala umsindo eholweni nami ngangizobanga bafethu ngicela ungazenzi ijozi. Baqala umsindo bathi maya inkosi yami uyazi bakhaliswa yini behlelwa yinto phakathi nobusuku phakathi nolwandle uJesu akekho. Ngoba ithemba abanalo lilodwa ukuthi makuqhamuka izinto bazothi master nayi into ungakhohlwa kuyovuka isiphepho uJesu ekhona bahamba bayomvusa. This time kuhamba umuntu phezu kwamanzi bayaqalaza nalala khona akekho bathi kuphelile ngathi bithulelani. Akekho bakhalisa maye weNkulunkulu. Omunye ingane sami Jesu kodwa uboy ngisanda kumlokhoza ugele bakhala bathi into abakhalisa unayo bathi sipoki. Wena uzothini into ehamba phezu kwamanzi ebusuku ngo-12 futhi nakhona uJesu akazothi akashongo ukuthi uzohamba phezu kwamanzi. There's no reference. Akazuzwe ukuthi futhi kukhona umuntu ongahamba phezu kwamanzi kwahambeka. Nasemlandweni wabaprofeti akekho umprofeti owahamba phezu kwamanzi. uJesu performed the first miracle uyidemonstrate ngawe into angazayenze. Bakhala wathi uJesu akodwa nithule lonke la inkosi ngoba yazi into yokulekelela njalo ukulazi izwi lakhe ukwazi ukumhlukanisa naphakathi kwezipoki ukuthi hayi noma ngingaboni ngakaze ngibone kodwa izwi lakhe bithulelene esontweni. Yebo khona lento ayenzayo kaze ngimbone enza kodwa mayivula umlomo ngiyalazi izwi lakhe ukuze ukwazi ukumehlukanisa nomoya abanye. Nangi connect Wabuthi moya wami unisicheka ngalo. Nayi dipstick, nayi into esicinga ngayo amafutha. Phumani ke buyani ngifuna ukuthandaza. Futhi ngizovala lana. Listen. Wathi uJesu wathi ningenzi njani? Khulumani phela ngithulele manje. Wathi ninge ubani? Hey! Kanti lapha na uye emkhunjini kukhona umuntu wasezulwini wavele wezwe izwi wathi izwi ngathi lakhe wayesethi Nkosi wathi uJesu yabo wathi uma kuwuwe kodwa lalelani bathandekayo kodwa nikhona yini wathi uma kuwuwe shona niza nami phezu kwamanzi nayo ke generation ezohamba noNkulunkulu abantu abangazi ukwesaba abazothi meke washo God is raising the generation of his word. Abantu abanganandaba nendoda abanganandaba namandla abanganandaba nama-authorities meke washo. Wathi Petro shona phela uzobona. Lalela-ke wathi two things ezizongenza ngingengeni la ukuthi ungasho uma ungashila ngisi mungo washo ngeza. Question 1 ulwandle awungiyeke ngalona amanzi awungiyeke ngalona isipoki awungiyeke ngalona izwi lakhe linamandla kuna yonke into ayishoyo meke washo akunendaba nolwandle akunendaba nezipoki meke washo. Bukani twashona phela uzobona. Wathi uJesu ayusho endodeni. Why said uJesu come? He did
Yalizwa lelizwi ngathi limemezile manje ezulwini ukuthi ibandla likaNkulunkulu amasango avulekile. What come? Lithi iBhayibheli immediately uPetro ezwa lokho. Bafowethu umshumayeli une-right kabi. Umshumayeli umsebenzi wakhe ukhanyisa izinto. Ngicabanga ukuthi umsindo wabangwa yi-12, i-11. Bhuti. Ungakhohlwa ke unana bafowabo la phakathi. Bathi abafowabo mfowethu bafo. Ukhumbula umanje bafu, ukhumbula uma bayeka abanye uma bafu uma. Andawuthi nguqhobele eduze. Nikhona nibathandekayo. Brothers around Bhuti, others say hey bafu. What he asked guys lalani. Mina angeniswe emanzini ukuthi nginesibindi. Useshilo nje. Lithi iBhayibheli wakhipha unyawo uPetro. Imvelo ithi umuntu uma egxoba emanzini i-force of gravity fanele imshonise ezansi. Kwasho ukuthi izwi lithi Yili mandandanda. Lana nani bantwana benkosi sizokwenza into engaphezu kwemvelo. Siphethe into engaphezu kwenature. There is no nature that will stop the church. Ayikho into engasivimba make washo. Nithulelani kodwa kuleli isonto. Lalelani bantwana benkosi asifuni lutho manje sifuna ukusho kwakhe. Into yosivimba mhlambi i1 ukuthi akashongo. Into yosivimba manje ukuthi akashongo. Kodwa make washo this is the generation. Engeke ivuma ukusho kwakhe kuphelele emoyeni. uNkulunkulu uvisa isizukulwane asithi singenza noma yini uma kusho yena. Lapho eya khona ngomlande. Lapho eya khona ke ngomlande. Lapho eya khona ngomlande. Lapho eya khona. Lapho eya khona. Thina siyomlande. Lapho eya khona. Thina siyophuma siyomlande. Siphuma simlande. Noma kuye kufeni noma kuye kuhluphekeni kodwa lapho eya khona. Ibandla lakhe liyafana. Noma kusalwandle ebusuku lapho eya khona. Lapho eya khona. Nithuleleni. God is raising a generation. Athi make washo siyenza. Inkosi izovusa amantombazana. Nithule la isontweni yazi. Inkosi ivusa insizwa. Nithule la isontweni. Ivusa obaba, ivusa omama, ivusa ogogo, ivusa omkhulu, ivusa abantwana abancane abathi lapha eya khona siyamlandela. Igeneration yabantu abathi siyamlandela. Hlalani phansi manje. Shamane ya no. Ilimanda ilana. Ikatala hetela mandala mesita. Kukhwalifu kule
emendlu namhlanje. Ukhwalifu ndodakazi, ukhwalifu. Iyavuleka iminyango lapho eyakhona. Thina siyaphuma lapho eyakhona. uSathane usigcina izolo, uSathane usigcina izolo, namuhla kunamuhla. God is raising a fearless army. Where the Spirit of the Lord is, there's liberty. Freedom from the spirit of fear. Prayer time. Ngibona umoya ingcwele khona basuka ku live streaming. Ngibona umoya ingcwele amandla kaNkulunkulu ephumela kubo, ngoba bazalwane asimfunela umoya ingcwele manje uku-entertainer, simfunela ukuba likhululwe ibandla. Where the Spirit of the Lord is, there is liberty. We are reclaiming our freedom. We want to serve God. See, fearless. Fear have been, if fear it can't ibandla. That can from leadership to Sunday school, from prophet to evangelist, apostles, pastors, intercessors, worshippers, MCs. Kukhona izinto ezimandate yakwi kingdom ziyalenga namanje akaze zenziwe. Umoya wesaba uthathe over. Ngelinye ilanga uNkulunkulu kakhulume la. Sikhonza kanje. Ifear dominate. Kune inkonzo ezinye. Yabona, fear is an enemy of move. uNkulunkulu ukakunika iphini yokuqhuma kwenkonzo. Akunika ipassword. Atlalela la. Faka lo 22111. Izovuleka lento. Uyisinkonzo ithi ibophile. Wabona inkonzo ibophile. Wokwazi une spirit of disobedience kwi-flow. Khona ongalaleli. Lalela hayi thakalaleli ngani uyesanga. Thina sikhonze kuvele kuvuka uhlanyo olulodwa. Lithi kakophokodia. Uyisinkonzo ilokhilithe. Avela aqubula into yabathi le yanto yakhe yodwa bekuyiyona ebizohlakaza umkhathi yona yodwa. Badala makadasa. Ibandla lethu libuyele kusonteni manje. Ibandla lethu libuyele kusonteni. But the devil is a liar. We are coming out of the cage. Siyaphuma. Ask me, where is prophets? Prophets are here. Prophets are here. Why they don't prophesy? Fear. Isikhathi sokukhonza ngathi siyaxolisa siphelile. Isikhathi sokukhonza sangazithi khona umuntu asibenzela ifavor siphelile. Noma singaziwa njengeyinhlanya. Good. Umoya ingcwele makhonta afuna ukuyi-igniter mhlawumbe. Into yokuqala ayi-outrootayo ifear. If fear is still planted, if fear is still planted in the church, believe me, move izovela ngekhanda. Ithi sithi ufuna ukuvela umzimba wonke ifear cut off. Ukuzwe content indlu liyaduma kule ndlu yazi. Uzwe ukuthi indlu ithi uzwe ukuthi kunezizizizizi.
kodwa kwasaba. Kuyenzeka usaba abantu abaseceleni kwakho, kuyenzeka usaba amasu. Kodwa ngiyabona manje ukuthi kwamanye amasinagoge bafana bami, kwamanye amasinagoge soqoshwa, sengibonile manje. Kwamanye amasinagoge soqoshwa ngoba into yethu manje izohluleka kuyibamba. Kodwa khona nibathandekayo, uma sizwa ukuthi asithi gede phota kudobandela bazakha awabe ready ama-ushers amasonto to take us out, ngoba we cannot behave njengama-slaves anymore. Siyaphuma kwislavery likamoya. Amanye ama-order ndodakazi, enye order i-disorder. There are orders angama-disorder. Ayi-order ey'nhlelweni zasemasontweni, i-disorder kodwa in the spirit. Uthi uyachecka kwelikamoya, hayi man, esomile man. Ubona ndiyasoze siyeke phela manje ukukhonza emalokhalini, kanti hayi akuyona inkinga amalokali, siboshiwe ngokosaba. I said, ndodakazi, I used to say this statement and I'm not apologetic. I told all the seniors because I have a grace to talk to them. That I am telling you that day nibona ukuthi uNkulunkulu kuphi ngokwe-move anobona nge-youth here. Ngathi i-youth i-reflection ukusukuphi spiritual. Ngathi nina njengamakameli. Ikameli leliphuza libe ne-reserve tank. Ngithi njengamakameli. Nina noma ngadry nama-reserve tank. Naka naphuza amanye amanzi nawabeka. Laba baqala manje ukuphuza, manincisha labantu amanzi. Niyabulala igeneration. Nina nithemba amanzi nawaphuza. Ngoba naphuziswa hoyihlo abanye banidedela nagcwala amandla. Amandla nawaphuza amanye nawa-reserve. Ingakho nina ngikwazi ukubusiseka ngisho uhleli phansi ngisho endlini wedwa kwehla into yasezulwini ngoba uyahlehla uye kuma-memories emove. Muku wakhumbula isikhathi uNkulunkulu enyakaza uzokube khonto enyakazayo kuwe. Ngithi laba bayaqala manje fanele bayi-introduce kuyi-move akaze ahlangane akaze baba ne-encounter. Abazi lento yokubanjwa isandla ukuthi akaze bahlangane noNkulunkulu epassage ngekho hlehlayo. Bese igama nje sibadefinela bona in 7 steps, in 7-8 ways. Kodwa i-encounter upractical wakhona abawazi. Ukuthi umuntu abanjwe into yasezulwini. Imbambe lethi ibambe the whole week mntana wami uzwe ukuthi I'm not myself. Isonto lonke uya emsebenzini khona base babuza, are you right Precious, are you right Phidile, are you right? No, ibani uzwe ukuthi no right but unam. Uzothi khonto engijovile bafethu nginam. Yabona ukubuya kwi-conference usukhohle ukuthi i-conference yakabakhona. Yayimfana wami ngiyakutshela bekushaya umsombuluko sivuka kanzima ukuya esikoleni noma emsebenzini ubonke ngiyaya nje kodwa ngiyayiqhuba uzwe ukuthi nginam. Usengathi ngiyirapha. Nge-break bayodla abantu esikafutini uvela uhambe uye ungena ngisho etoilet unipitipili kube sengathi uyayithoba lento uthi bhatamanda adabhade ilitibhatalate kapatele itibhataziti petitima uzongathi yathobeka lento uthi gadasa damanda kuphela i-awulo kubuyela emsebenzini usula inyembezi uye elantshini nibuyele nisebenze makuphela inkonzo ungena emotweni mohamba ngemoto makuphela ujaha uyohayika ngoba uyazi ujaheni ujaha uye endaweni yakho ufika ulala ngesithi uthi gadazela wethi bhatamanda zathe demandandande iligidebhadala mazataya. Kodwa ngiyamemezela namhlanje edakhona eThekwini ngithi siyabuya lozo nsuku. Ngiyamemezela siyabuya lozo nsuku. La funa mase sithandaza manje, pray like yourself. And lalela ufuna uthandaza njengawe. I'm not looking for the religious prayer. Angifuni lo mthandazo siwenza ngoba ngifuna uthandaza njengawe and express what you feel, because
The atmosphere is full of His glory. Listen. Any formality, ndodakazi akuyona iformality. Lalela, manifestation of fear. Ngacathi umuntu decent kanti uyesaba. Ulwa nento ayifilayo. Sa. Konzeka kabuhlungu abantu bayasaba. Esaba abantu bahide manje. Bafuna axolisa umuntu. Lento siyiyo man. Anibheke uthanda sinikeze lona ubaba lokube siwa singabantwana. Futhi siyiba axolisa umuntu. Lalani mangane kamathina siyaziwa ngakho ukhetha phasa. Yekani usocial media ushaya ilimi mase niyayeka nani. Musana kuba izingane man asiyesabi man. Asibesabi laba abantu abafundi sesingabaziyo baka social media nalama false prophet angena social media so explain and describe and define into ethu bengayazi. Asibesabi laba bantu. Asinandaba nabo. Lo muntu laba abantu abadefine into yethu bayichaze from head to toes. Asibesabi laba bantu. Sisoma thina sikhona singama captains. Sison display vela abantwana bami ukuthi abadakwanga laba kodwa lokho kwakhulu uJohn umprofeti ukuthi ngaseyinsukwini zogcina uzothula umoya wamphekwa yonke inyanga. Oba enye duty yama leaders yama faith fathers and faith mothers ukuba bakwazi ukudefine imove. It's a problem mabe ngakwazi uinterpret imove. We still have no bazalwane asingakhahlelwa abantu sinabantu abasenior. But we are failing to define the move of God. Fane sime nkathi uNkulunkulu engigcwalisa njengoba sibona uNkulunkulu enyaka zamanje konke ama open as nehla nenyu hey nesa yonke into uNkulunkulu ayenza through this youth. Siyabona thina thina kunina we ukusebenza ama open as kithi answer. Dala mfowethu Fratanders yazi umsebenzi wethu mhlamvini is to monitor and captain the move. Thina sikhatha ama lines simele abantwana bami sinikade lo line sithi no okay ungangeni kulongwa ngihamba manje sikhatha ama lines ethu sithi simi ngama scriptures sithi come on pay wabo sikhatha ama scriptures masibuye sithi lalela uya la iscripture siyanqaba kanje sivuma kanje phuma la pay wabo phuma umsebenzi wethu to captain the move and command captain the move come on pay wabo manibuya sinihlohla into yasezulwini sinika into yasezulwini siphe kwabo ozama ukuthatha advantage kini ngoba azi ukuthi niyashesha ukukhwabana nibabuyise kuthini. Ngatshela abanye ngemoya ngathi musana ukusiphazamisa yasiqinile asiphazamisa yekana abantwana yekana abazalwane ba express into abayizwa ngomoya ongcwele athika bathini manje bathi chwechwa yasemkhathini banamademoni nabo futhi osemkhathini udlula ngisho lento ayisho yilo osho lonto ngisho lokho boldly without fear. These are enemies of move. Njalo uNkulunkulu menyakaza ngebandla khona eziphakamayo. Hey kube niyangizwa bengizothi chwechwane as much as you can. Mina ngihlulwa ikhonta ngikwazi ngabe ngihamba phambi kwenu. Because we cannot allow people in the name of authorities bavusa umoya ukuthi sikhonze sikwi-cage ababazi umhlungu esibuzwini. Thina simbonile uNkulunkulu bantwana bami enza izinto engakaze zenziwa abantu. Salimala sesibona uNkulunkulu ngesizukulwane esisikhayo sikhonzayo. Sathi uNkulunkulu what is happening here? Uma sibona uNkulunkulu evula amaphiko. How can you? We are here. We are ready to face. Lalela siface thina even the top people asinankinga nabo. Ngelilanga somthulisa ethi hayi thulani. Abanani ngikhuluma kakhulu ku social media. Thulani khuluma abantu abadala manje. Sithi what is your problem? What is your problem? Muthi lento yasemkhathini wawenzani khona? I-date ngalekathi usemkhathini nani kade nenzani emkhathini nala uzuyibona khona. Akwazi ukubona into entweni ongahlali kuyona. Wawufunani? Kanti who are you? Ubusuka la uye emkhathini wena.
I want us all to pray today. Lalani bantwana bami, uthi angitshele, you are safe. As long as the move is in line with the word. Thina sodila ne-character yenu, sinishape. Sinitshele ukuthi umuntu ophethe lento uphila kanjani. Uma kaSolomon wakhuluma uthi hayi akusikhona kwamakhosi khehle. Akhona kwamakhosi ukudakwa iwayini. Umsebenzi wethu lo. Sithi akhona kwamakhosi ukudakwa iwayini. Wathi hey akhona anifunda ngandoda. Yes. Wathi akhona kwamakhosi. Thina kunitshela ukuthi hayi akhona kwabantu abagijima nenkazimulo yokugcina ukubehave kanje. Hayi bantwana bami, masikhuluma nani ngacathi siyanirebuke, siyani-align. Sithi hayi mana ungayihlanganisi nomjolo izokuphazamisa lento ungayihlanganisa. Hayi ungayihlanganisa nomjolo lento izohlupha. Inhle lento ungayibamba ngesandla singcwele izokusebenzela. Ya ungayihlanganisi notshwala ungayihlanganisi nabangani ababi lento. Sithi lalela kaphe kwabo. I want us all to pray today. Ngifuna uthi namhlanje mawuthandaza uthi Nkosi ngiyaphuma kwi-cage. Ilanga lami le-freedom leli. Lalela ke ungasabi uexpress into oyifilayo. Asivule umlomo baba siyabonga. Come on, pray as yourself. Pray as yourself. Pray as yourself. Ili tata. Ukohoda haka. Ilapaka. Pray as yourself. La prando ola sete mandito poshata.